Okay, like for example mina circumcise later nyana yabo. Cause ngikhumbula nanokuthi ngiqala ukushaya, ngiqale late. Ngiqala ukushaya noma ngiqala ukujabula. Chapha ngisho kanjalo. Okay. Ngiqala ukujabula, ngajabula ngikhumbula kahle le ntombazane. Ngaze ngacela cause ngangifuna ukuzwa kuba njani. Ngathi ngicela ukuyihlehlisa bo. Ngifuna ukuzwa ukuthi kuba njani. Yabo. But into engidrive ngempela ukuthi ngicine ngiyosoka sengiqhubekileke cha nengane ngasenginayo. So khona ingane mfethu yabo le nto leyana ngifisela umuntu. Cause akabanga ba yabo. Yabo ngathi nje ngisathi ngithi ngiyazazi yathi kanje yabo mfethu yabo nje mfethu yabo mfethu umhlaba waba mncane yabona umsindo wezinyoni ngawuzwa wonke nje obunjalo ngacishe ngazizwa ukuthi ithini ngendlela enza ngayo cause angaze ngifeel ridiculous kanje manje wayibona same time lento eyibonayo Pethu ngabe senengazi ukuthi yazi impethu lento le yimina ngamaphutha ngabona nje ukuthi lesi sici sikumina futhi ngiyabona yini lento le cause wayesethe ukukhula yena umuntu obhedayo la yimina imake sebe mina cause ngizela ukutrace ngoba uthe ngoba uthe uyenze usuthe ukukhula waphatha iphi phone ngenzela Qala. Nasimaketha abantu la. But nje mfethu that was the turning point ngoba thina emakhaya yangadumile le shandisi ukuthi kuyosoka. I think isiqale ukuyinaka ngo-2000 ukuthi yabo sasazi ukuthi into yase Eastern Cape. Futhi nakhona kusuke kubanda. Futhi nakhona basuke behamba beqhutshwe bebaningi. Naba bathanda.